Siyanibingelela impela. Sengiphinde ngabuya futhi nenye indaba. Lena-ke ithe ukuhluka yona ngoba umnikazi wayo akanankinga, wathi nje ayisherwe ukuze bezosinda abantu abaningi. Lolu daba-ke le ntombazane leya ithi yakavelelwa inkinga lapha ku-Facebook. Yathola isoka laphana ku-Facebook. Leli soka leli ithe mabehlangana naye bexoxa lapha ku-Facebook, basendelana iy'thombe yonke into, wathi yathi le ndoda ubuhle bungaka ngiyabuqala njengengoma bakithi. Indoda yayincomela-ke Nkosi yami-ke ngendlela amadoda ancoma ngayo. Yasibuza le ndoda yathi, konje kule akhawunti yakho kule nombolo yakho iyona yini nawo uCapitec? Wathi yebo unayo. Usebenzisa le nombolo? Wathi yebo. Hhayi, baxoxa-ke waselivala ucingo. Uthe enganakile wenza ukuthi nje qenqe ifoni. Mayethi uyabuka, awu kungena u-2,000. Awuqhamukaphi u-2,000? Hhayi, uthe engasanakile kwafona le nsizwa yathi, hey kunjani mama? Hey Nkosi yami, cha ngithi hhayi ngiyahluleka. Ngihlulwa ukuthi ngempela angikwazi ngempela ukuthi ubuhle obungaka ngibona nje sengathi ngingavele ngibukhokhele. Ukhokhele nje ubuhle bakho. Nomama wakho nobaba wakho la khona ama-genes abakunike wona. Hayi suka. Cha, iyavele yamangala intombazane yathuka Nkosi yami. Nkosi yami bakithi. Hey uhlobo olunikele umuntu naye indoda. Hayi no. Yawabonga-ke usisi wabantu. Uthe esebongile usisi wabantu. Hayi. Uthe nyanya engasanakile futhi ngaso lesi sikhathi nje lingakapheli ngisho nano-30 minutes wabona ngingena enye imali. Qinqi. Hayibo. Mayethi ngena futhi u-2,000. Hayi iphinde ixoxe nale nsizwa ngathi noma babexoxa ku-Facebook kodwa ngathi ukuthi yayifona ngokushesha. Iphinde ixoxe naye ithi hayi no man, yazini awuhambe nje le mali nje le eyokuthi nje uhambe nje ube muhle uyinakekele uzenzele nje uthenge impahla ube muhle nje ubukeke ube kahle ube yabo nje ube right nje uthenga izinto ezithile oyithandayo ube muhle ugqoke yabo nje. Hayi intombazane lena iqale manje ithi nayi inkinga. Uyabona naye umkhulu akatsheni umuntu njalo. Useyinto yakho uthi ingaze ngayo unalento ukuthi waze ayithola indoda yabo. Indoda imnemali imkahle. Hayi ithe isuka futhi engasanakile, yabona mina ngiyazi lento. Ithe isuka futhi engasanakile intombazana. Qinqi imali. Hayibo mayethi u-2,000 futhi ihamba ama-2,000 le mali. Hayi no should usenda 6,000 manje ngosuku. Uthe suka vele wathiwa yema le yekhanda nje. Eyekhanda nje hamba nje uvele ungenzele ikhanda libe lihle busulisho ukuthi ungishuthele lona ngubone ngilibone nje i-style yakho yale mali yabo. Hayi ke umuntu wesifazane Nkosi yami abona mawukwamenzela ikhanda wamenza ikhanda. Hayi ngisho kuthiwa ngabe benzima kanjani yabona ikhanda angazi benze njani mawukumuntu wamenza ikhanda nje ingqondo yakhe vele ihambe. Uyathatheka nje ikhanda nje angazi bathatha serious. Ayikho into abayithatha serious njengekhanda. Makwamenza ikhanda nje umthathile uhambele naye. Ikhanda nje liyinkinga kabi umuntu wesifazane nje ikhanda nje ikhanda. Hayi no uthe isuka lapho usenjalo maseqedile ukuluka ikhanda lakhe wamhambisela-ke walibona ikhanda. Yancoma le nsizwa athi yo. Hayi no man wavele wafaka u-2,000 wathi hayi no ngeke mina sengibona sengathi ngingavele ngibuke nje really ngempela ukuthi nje yabona ngivele ngibe uPilato ngifuna ukuthi manje ke ngibone eduze nje ngibe uPilato ngithinte ngesandla manje. Hayi no ba-arrange-ke
hayi lo sisi vele wathatheka ngempela usena 8000 yabo. So vele athi usisi I know akunankinga sizawenza singa-arrange ngoba vele I know nami bhuti usungihlulile nje bhuti wami, you are just such a gentleman yabo. So I know ba-arrange indoda yagibela ithatha ibhasi, thathwa lamabhasi hayi indaba ukudlala, kwathathwa lamabhasi. Ngikhuluma ngento la e-KZN, lo muntu usuka la e-KZN uyale ngako endaweni nje mhlampe la ku la phakathi ko-Cape Town no not e-Cape Town, nganeno azi noma uPitoli nani kodwa indawo nje ibhekile fanele ukuthi uma uhamba uthatha ibhasi. Walithatha-ke leli bhasi lashona khona. No, uyeza part 2 wakhona.